Ezihamba phambili indaba namuhla usuphumile umbiko Wophenyo Ngabaqothwa Ethekwini. Kukhuthazwa intsha ukuba ifunde kanti owethe ukuthi akakuceli kumuntu ukuhambela umphakathi. Nazi indaba ze1KZNTV nina beseloni ifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ungqongqoshe omnyango wamaphoyisa kuzolonke ubheka icela udedela umbiko Wophenyo lesikhashana lwamaphoyisa oluthinta ukubulawa kwabantu abali-11 kwigameko ezahlukene eNanda nase-Richmond Farm Ethekwini KwaZulu-Natal. Emasontweni amabili adlule kwadutshulwa kwabulawa abantu kulezi indawo zombili kanti omunye ababulawa kwakuyintombazanyana eneminyaka eyi-17 okusolakala ukuthi yathelwa ngamachaphazelo. Emva kwamasonto amabili kube nesigameko zokubulawa kwabantu eRichmond naseNanda. Amaphoyisa sekwazi ukubopha abasolwa abayi-7 ngesigameko sase-Richmond kwaboshwa yedwa ngolwaseNanda. Lokhu kudalulwe ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele kwisithangamsa bezindaba ebesibanjile eThekwini. The shooting took place on the 14th of January at the homestead of Ethekwini. A multidisciplinary operation was conducted in the Richmond area and resulted in the arrest of 7 suspects aged between 21 and 43 years old, who were arrested in different locations and found to be in possession of several high-caliber firearms and ammunition, including possession of drugs. Ubeseveza ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal sesibe nezigameko ezingu-229 zobulawa kwabantu ngesikhathi esisodwa ukusuka ngo-April kuza khona lonyaka. Wathi eziningi zalezi zigameko zenzeke eThekwini naseMgungundlovu. This province has recorded 229 incidents of multiple murder from 1st of April last year to 23rd June 2021. Multiple murder is where is one incident but more than one victim that has died. 531 people were killed in these incidents, majority of which took place in the Ethekwini municipality, followed by Umbiko municipality. Ongukhomishana wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi uthi bonke labasolwa ababoshiwe bazovela enkantolo kulona leli sonto. But majority of the suspects that were arrested, some of them have already appeared in court. Others are going to appear in court before the end of this week. The main ones that were arrested at Richmond, 8 of them, we are expecting them to be appearing in court before the end of this week. Ilungu lePhalamende likazolonke nobabeli ungqongqoshe wezempilo kuzolonke uDokotela Mkhize usenxusa intsha ukuba kuyithanda imfundo ngoba iyona eyiphumelelisa iqabule kimndeni yawo ngisho nasemaketangeni obuba. Ukhabazelo usho kanjena kade ingxenye yomcimbi oqomela sothisha bezikole zamabanga aphezulu ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni yanyakenye eWillowfontein eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Ilona mbukeli leli ihholo lakhona la endaweni yaseWillowfontein lapha kade kunomcimbi khona bekhona no Dr. Mkhize emcimbini obuhlelwe intsha yakhona la endaweni yokuqomelisa awuthisha babafundi bamatikuletsheni bezikole ezine ezikhona la endaweni yaseWillowfontein. Lapho kwakhulela khona loyo oyilungu lePhalamende kuzwelonke nobe engungqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela Mkhize. Uthi ke bona babefundela emagumbini ezindlu akhiwe ngodaka kodwa ke wathi ke uyajabula ukubona ukuthi ke mbukeli ingqalazinda yendawo isikhulile. Kunokuningi okubuka kungathi sekuyiphupho. Ngikhula lapha imfundo kwakuyona into eyayiphambili kakhulu kule ndawo. Kodwa kokukhona abadala abakwazi ukuthi bakhe izindlu zodaka ezimbili kokuyisikole safunda kuso. Indlu inye namaclass mhlawumbe amathathu bese kuba nothisha oyedwa bayibiza ngemultigrade. Leyo nto leyo ayizange sivimbe ukuthi sikwazi ukufunda siqhubeke. Isikole siqala sigcina ku standard 4 sasagcina savula standard 5 no standard 6. Esikubonile thina njengoba sikhula ukuthi imfundo iyona nto eyisekelo kakhulukazi empilweni yabantu abasha okufanele uthina njengomphakathi sikwazi ukulekelelana nothisha nezikole nomnyango ukuthi ingane zikwazi ukuqhubeka zifunde. Ngakho ke namhlanje uma siza lapha sizobungaza othisha okuwuhlelo oluqalwe abantu abasha abasemakomitini enhlangano lezi ze-African National Congress Youth League leyo Young Communist League bethi asibalekelele ukuthi Mkhize ngesikhathi ethula ke inkulumo yakhe la ngaphakathi kulomcimbi uchazile ke mbukeli ukuthi ke uyajabula ukubona ke ukuthi izinga lemfundo la kule ndawo
seliphezulu kangaka. Sikhule lapha thina kuzo zonke izikole nakubantu esikhule kanye nabo kungayona into elula ngoba besisaphoqekile ukuthi basisebenze imisebenzi yasekhaya sivuka ekseni ngo4 sihambe siye kolima silanda impahla inkomo sibuye sizolima ukuthi makushaya u7 sihambe siye esikoleni makuphela isikole sifanele sihambe siyolanda inkomo sibuye siye kolima ekseni fanele nivuke nisenge makusuku lwedip kufanele nithathe inkomo nizise edipini ningene esikoleni ngicela udaka umuthi wediphu kade mhlambe benixabana entabeni nabanye abafana nishayana ngicela imvimbo emzimba yonke konke lokho kwakuyinhlelo thina esakhula ngaphansi kwazo mawufika esikoleni kwesikhathi mawufike late ubushaywa kuyinto nokho esasithatha ngokuthi kwakuyindlela yokuqondisa igweko esithi namhlanje sikuvalile okuningi ukuthi ingane zingaphazamiseki kodwa kungabe sekuba izona esizizokona ilungelo elingaka esezilinikezwe Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uAyanda Dube ngisewile Fountain ngaphandle kwasemgungundlovu. Uhlalo wekomiti lezokuhlaliswa kwabantu kanye nokuthuthukiswa kwengqalazinde kumasipala iThekwini Mavundla uthi akukho la kufanele acele khona uma ngabe hambela emphakathini ukubheka ingqinamba amalungu omphakathi abhekana nazo nsuku zonke. Umavundla kusho lokho kadeke nesithangami nabezindaba bempheka ngemibuzo mayelana nokusebenza kwakhe kulo masipala abawuphethe ngokubambisana neANC kanye namanye kamaqembu amancane emva kwesikhathi esilinganiselwa ezinyangeni ezimbili bangene ezikhundleni. Indawo yaseNanda Intuzoma ikwamashu ezinye zezindawo usekela meya uPhilani Mavundla asezihambele ngenhloso yokubheka izimo abantu abaphila ngaphansi kwazo okubalwa ukushoda kwamanzi ukuvuza kwezidamkoko nongabikho kwezindlu exoxa namaziko ahlukene bezindaba uMavundla uthi akukho la angeke aye khona njengoba kumanje esezinhlelweni zokuthi kuphuthunyiswe ukulungiswa inkinga yamanzi kwezinye zezindawo elokishini laseMlazi. Abantu baseMlazi abanamanzi sekuphela mabechaza bathi ngasokunyaka we11 benenkinga namanzi. Siphezulu kwayo ke kune pump station okufanele enziwe eqhamuka kuMlazirosi siqalile siyakhomishina kahle. Silinde ukuthi ngoMarch ibe iphelile. Kodwa sesivumelene ke futhi nomkhandlu ukuthi sizothatha umngeni water osincede ekuthenini sisheshe silungise indaba yaseMlazi yamanzi. Echaza ngodaba lesikhalazo zamabhilidi aseThekwini uveze ukuthi buningi ubugebengu asebethola ukuthi biyenzeka kwamanye amabhilidi. Kudaba ke lamabhilidi asethathiwe eThekwini ngeke ngabala ukuthi unalo ya 44 lenses ohlala abantu kufanele ngabe bakhona kunamaship lapha sasiyongena lapha amaphoyisa ethu afica utshwala ongeke ubufice ngisho ebottle store obabudakwe lapha obunye ubugebengu kobenzeka kule ndawo bokuthi labantu abagangayo bavele nje bangena esitolo nakamini nasemini kapha mabeke basithela lapha na 44 lenses ngeke usabathola namaphoyisa akwazi ukubathola. uMavundla ubesephumela kokuqala ngqa obala ecacisa ngodaba lokunika kaDr Makhosikhoza weAction SA isikhundla kulo masipala. Uthi uyena owafuna lokho ngakho ingamampungi mbiki ethi ANC eyanika uDr Khoza lesi sikhundla. Ngesikhathi thina sixoxa njengamaqembu amancane ukuthi sizosebenzisana nobani ekuvumelaneni kwethu neANC support kokunye sakufuna safuna ukuthi uDr Makhosi kube uyena uzosiphathela impact njengomuntu wesifazane esimazi ukuthi uyalazi udaba lakhe akubuzwa ngalokho namanje ke sasifuna yena ngoba sasifuna ukuthi njengabantu baseThekwini labantu abakhokha intela nama rate kube khona umuntu esothi makhona mhlamba ukusiphundulele kuzothi mafika kuyena afika azivikela sonke akuvimba makhona konakala ingakho ke kuleli committee kwavela kanjalo. uMavundla ungumholi ABC eyathola izihlalo ezimbili eThekwini yaphinde yathola nezinye kwabanye omasipala ubeseveza ukuthi isinqumo abasenza sokuvota neANC eThekwini siyaqhubeka nakwabanye omasipala njengoba kukhona maduza bazokhishwa ngevoti lokungabethembi abalelo qembu eliphethe. Esemvoti silinde ukuthi amandla ashintshe izandla emvoti lokho kufanele kwenzeke kusasa emini bebade
Emotion siyafakwa already ukuthi kushintshe ubuholi silindele ukuthi kwenzeke kusasa. Enye yesibili izokwenzeka kumkhandlu wasemzwa abantu. We know umzwa abantu ukuthi kunemeya ye-ANC, kunespeaker we-DA, kunemix nje yenzeka. We getting that sorted out. Sisayisebenza ke eminye imkhandlu. Kanti leli komiti eliphethe uMavundla eThekwini liphethe 75% webudget yomkhandlu iTheku. Ngutebokhosibisi eThekwini. Isekela lomholi weCaucus kuyiqembu le-DA eThekwini uMzamobhili uthi iyakhathaza indlela ke yokuqhubeka nokubulawa kwamakhansela ikakhulukazi e-ANC ngoba kugcina kwenza kuphazamiseka ukuqhubeka komsebenzi womphakathi sekudingeka ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela. uBhili usho lokhu ngesikhathi ke ehambela umndeni wekhansela le-ANC elidutshulwe libulawa ke ngempela sonto ekhaya lalo eHammersdale uMinenhle Mkhize. Iqembu e-DA eThekwini isizolisukumela udaba lokunyuka kwesibalo sokubulawa kwamakhansela eThekwini ngalo kokubheka ukuthi ngelaliphi iqembu. Leli qembu lisho kanje ngesikhathi lihambele umndeni kakhansela wako-Ward 103 uMinenhle Mkhize we-ANC odutshulwe wabulawa ngempela sonto esekhaya lakhe eCliffdale ngaseHammersdale. Ongusekela mholi weCaucus we-DA eThekwini uMzamobhili uthi njenge-DA ubulawa kwamakhansela abahambisana nakho ngalo kokubheka ukuthi ngelaliphi iqembu. Ukubulawa komuntu kuyinto engajwayeleki, but more so ukubulawa kwekhansela ngalendlela lena kuyinto futhi esingeke sayamukela siyiqembu le-DA eThekwini. Sinamakhansela nathi siyamakhansela kwathina, so mangabe uzakwethu ezobulawa ngalendlela lena kuyasidumaza kakhulu ngoba phela ukhansela uMkhize ukhethwe abantu bakule ndawo lena democratically so akwazi ukuthi singabukela nje sithule mangabe kuzoba khona nje izigilamkhuba la emphakathini ezizobona ukuthi zona zinamandla ukuthi zingasusa nje umuntu okhethwa abantu ukuthi abamele emkhandlweni eTheku. uBhili uthi basazohlangana neziphathimandla zeTheku kuxoxisana ngokuthi yini engenziwa ukuvikela amakhansela. So sizothatha izinyathelo emkhandlweni siqinisekise ukuthi both uSpeaker weCouncil namaphoyisa ayakwazi ukuthi alandele abheke futhi ukuthi yiphi indlela abangenza ngayo ukuthi bavikele ezinye izigameko ezifana nalezi singareact kuphela but kube khona some sort of proactive steps to ensure ukuthi amakhansela avikeleka emphakathini yethu. Ongumalume kaMinenhle uphelelana eMthimkhulu uthi maningi amaphupha amahle uMinenhle benawo wathi kumanje besezinhlelweni seqalise nomsebenzi okwakhela uma wakhe indlu okungazeki ukuthi kuzokwenziwa kanjani njengoba eseshonile. Njengomfana obesasemncane ezinyobulala nejuba likama wakhe lodwa wethe ufisa ukuthi amakhele umuzi njengoba sesebenza amshiyele wona bese yena maseqede ukuthatha unkosikazi wakhe bahambe bothenga basithenga nesite ngale sizohlala khona unkosikazi wakhe lena isakhiwo lesi abesithi uzosiqedelela uma wakhe amshiye naso kepha ke lokho futhi sekube yenye yamaphupho anqamleke kanye nempilo yakhe. Inkonzo yesikhumbuzo kaMkhize izoba kusasa eCliffdale bese bekwa endlini yakhe yokugcina ngomgqibelo eRichmond. Debokhosibisi eCliffdale eHammersdale eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Imeya kaMasipala uMhlathuze enyakatho likaMthaniya uXolani Ngwezi uthi ukufika kwesiphehlimandla sikagesi kuzoqeda inyanga inkinga yeminyaka yokunqamuka nokungabikho kagesi endaweni yasesikhaleni kanye nasedlangezwa. Imeya uNgwezi isho kanjena ke engxoxweni ekhethekele neziko lezindaba ngenkathi ivakashile inkosi yesizwe sakaMkhwanazi edlangezwa nalapho ibophezele khona ukuthi kuzokuba nokusebenzisana okuhle namakhosi. Yisona lesi siphehlimandla sikagesi esisho kulindela ukuthi sifakwe endaweni yasesikhaleni ukuzama ukulwisana nokucima kwagesi. Imeya uMasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uthi isizophela inkinga yokuhamba kwagesi kulezi indawo ezakhele amakhosi okuhlanganisa kwaDube neyakaMkhwanazi. Kuleya substation ukukhomba ukuthi fanele ngabe kungenani ama substations asebenza khona up between 30 kuya ku 40 MVA.
kodwa njengamanje azohlala ku30 njengoba kufikele e20 MVA isiphehlumandla ke lesibe sidonsa ngo10 MVA so ke izinga lokuphakelwa kagesi kubantu basesikhawini elokushini la ngaphansi kwenkosi uDube nenkosi uMkhwanazi sezweni sayo sizokhuphuka uma sekuqedwe ke ukuthi ku-install kahle i-transformer itestwe idunyiswe irane ngoba kunemithetho elawula ukubuyiselwa kwama transformer ukuthi ihamba kanjani kanje ngoba kunomthetho futhi mayisithengiwe kwa Eskom ama permits atholakala kwa transport ukuthi fanele ihambe ngesivinini esingakanani. Nakuba sesifikile lesi siphehlimandla sikagesi kodwa uNgwezi uthi abantu kumele babekezele kancane kwazise kunemithetho kumele bayilandele ngaphambi kokuba siqale sisebenze lesi siphehlimandla. Kanti uphinde waveza ukuthi baphezulu kwemizamo ukuhlela ukuthi kube khona isiphehlimandla esesikhashana uma kuhamba ugesi. So part of ukudelaya kwezinto ukuthi ugesi ubuyisele uphakelwa esimeni kudalwe ukuthi kunemithetho ofanele ilandelwe emgwaqeni ihanjiswa itransformer futhi kunemithetho ofanele ilandelwe ithengwa itransformer kunemithetho futhi ofanele siyilandele ngesikhathi siyifaka lapha kwi substation kunemithetho futhi ofanele siyilandele before siyifake lokho kuthiwa iload noma before iqala ukuphakela ugesi njengokuthi fanele idunyiswe nje okungenani amahora awu48 so siyacela ukuthi umphakathi wethu lapha esikhaleni ikakhulukazi ngaphansi kwenkosi uDube nenkosi uMkhwanazi ukuthi bathi ukusibekezelela nje isimo sobuyele esimeni zikhona futhi nemizamo esiyenzayo ukuthi eminyakeni ezayo noma esikhathini esizayo ingabe ibikho lento othi mawugesi kuqhume itransformer abantu bahlale isikhathi esingango 30 days kuya le phezulu ugesi bengenawo. Umasipala uMhlathuze uphinde wasibophezela ngokusebenzisana namakhosi njengoba ubuhambele indawo yenkosi yakwaMkhwanazi ukuyokwethula izinhlelo zentuthuko. Inkosi yakwaMkhwanazi izokwazi ukujabula ngokwethula kwezinhlelo ngaphansi kwendawo yayo. Sinethemba lokuthi umfoka Ngwezi njengoba njengemeya konke lokhu abathe bakubeka namhlanje siyokubona kwenzeka. Sikhona sibhekile nathi njengomkhandlu ukuthi siyobambisana nabo uma kukhona lapho kufanele sibambisane nabo khona. Umhlathuze uthi usibophezele ekusebenziseni nabaholi bomdabu njengoba kungena ubuholo obusha bukamasipala uMhlathuze. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo edlangezwa. Umasipala waseMdoni ogwini oseningizimu nelikaMthaniya wethula usonkontileko zokwakha izitolo zokudayisela. Ekhuluma ke naye beziko lezindaba le1KZNTV isakela lemeya kulo masipala uMthandeni Mbutho uthi babone kukuhle kwakha izindlu zokudayisela osomabhizinisi emakethe ukubuyisa ke isithunzi sabo njengoba kade bethengisela ke zakhiweni ezingekho esimeni futhi engaphephile kanti benze lokhu ke ngethemba loheha namakhasimende ukuze ke kukhule ke imali nezivakashi ezizothenga kule ndawo. Bekuhle kudelile eScottburg ngenkathi usekela meya kamasipala uMdoni ehlaba isoyilo wakha izindlu zokudayisela omama eFlea Market eScottburg. Umbutho uthi omama abaswele sebesulwe izinyembezi lokulahlekelwa impahla nokunethwa zimvula uma lina izulu endaweni abadayisela kuyona. Sizokwakha kabusha imarket yomama nobaba abadayisayo lapha phakathi kwaseScottburg ngenhloso yokuthi bakwazi ukuthi lokho abakudayisayo kube sendaweni yamukelekile kube into ehloniphekile futhi eheha amakhasimende abo. Bekunenkinga mayelana nasekuphepheni kwempahla yabo isikakhulukazi mase beqedile ukudayisa bebeyithwala enye impahla bayishiye khona lapha ezindlini kodwa esezilimele zilinyazwa ilaba abamelene nento eqhubekela phambili. Njengamanje umasipala izakhiwo esizozakha la kuzoba izakhiwo abazokwazi ukushiya impahla yabo phakathi. Bathi mase beyishila impahla yabo phakathi thina siwumasipala sizobe ke sesigada ngama security ukuthi noma ngabe ikhiyelwe impahla kodwa kungabi khona ozokwenza intembe empahleni yabo ngoba sinethemba elikhulu lokuthi baziphilisa ngayo ifuna sivikele njengomasipala. Kanti umbutho uqinisekisile ukuba lezindlu zizotholwa abafanele njengoba umkhandlu uqinisekisa ukuba bonke abadayisi banemvume yokudayisa kule ndawo.
Sekujwayelekile ukuthi abantu bakithi sibazamele imizamo emihle suhulumeni kodwa sigcine sesitholo lezo zakhiwe sezikwabanye abantu. Ngaleyo ndlela ke kunamaphemithi akhishwa umasipala ekuqaleni. Uphinde wawakhipha ke futhi manje usazophinda wakhiphe futhi ngokululekwa omama abavele bedayisa sebeneminyaka ekhona omunye othe uneminyaka engaphezulu kwama30 edayisa kuyona le ndawo. Sizolulekwa ibona ke sumasipala ukuthi yebo lo muntu ipermit angayithola, yebo kade sikunye naye, bese ke kuyavikeleka ngalolo hlobo. Uma ehluleka ukuyisebenzisa indawo, umasipala uyophinde uyithathe bese unika omunye futhi ozokwazi ukuthi indawo ayisebenzise ngendlela kubenefit umndeni wakhe. Okhulumela abadayisi umlaba uthi basijabulela lesenzo sikamasipala njengoba kade babehlupheka kule ndawo abadayisela kuyo. Sijabulile namhlanje ukuthi emva kwesikhathi eside imakethe yawa. Siyathokoza kakhulu namhlanje ukuthi imakethe yethu isizovuka nama-customer asezoza azothenga ngokuphepha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uSigananda, ngibika ngiseScottburg. Umzali womunye abafundi besikole sabakhubazekile iBright Future Special School esizinze eNewlands eThekwini uNtombizinhle Sangweni uthi bengabazali nabantwana abakhubazekile balidinga usizo lokweluleka ngokwengqondo baphinde bafundiswe ngeindlela kokumele banakekele ngazo abantwana babo abakhubazekile kwazise ke basilele ngemuva eindaweni ezisemakhaya kanye nalezo ezisemalokishini. USangweni usho kanjalo ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukuba kuhlalwe ANC Ward 11 kule ndawo uDuduzane Zuma ehambelele lesikole esanda kwakhiwa kabusha ngenhloso sokuhlinzeka ngeinsiza kufundisa. Bakhale ngoqeqesho abanye babazali babantwana besikole sabakhubazekile iBright Future Special School ngesikhathi ke sihanjelwe iloyo osanda kuqonga njengosihlalo weANC kuWard 11 endaweni yaseNewlands uDuduzane Zuma. uNtombizinhle Sangweni onabantwana ababili abafunda ke kulesi sikole uthi ke uthwale kanzima ukubhekana nesimo salabantwana kwaze ke kwapha uba ingxenye eqeqebana labazali babantwana abakhubazekile ngenhloso ke yokuchushisana okuningi. Ngakho ke bayafisa ukulekelelwa kulokhu ukusiza ke nalabo abaseyindaweni zasemakhaya. Okunye nje okubaleke kakhulu phakathi kwalesi sikole saseBright into engayibuka othisha abakhona abanothando ngeingane zethu enjengoba thina mina nginengane autistic sina iprogram ethu thina abazali ukuthi sikhulisane kuyona ukuthi senze njani ingane maye kanje nanokuthi ifundisa kanjani ukuthi ikwazi ukuyigeza ikwazi ukusigqokisa isiyincenga kancane igcine sekwazi ukwenza abale ukuthi omunye umzali usengakwazi ukumukela igcine semukeli ukuthi kanti le ndlela iyahambeka. Lesi sikole saqala ukulungiswa ngonyaka u2011 njengoba ke besingekho esimene esifanele ukugcina abantwana abaphila nokukhubazeka okwahlukene izigaba ezine ngaphandle ke kwalapho abahamba ngesihlalo ezinamasondo. UNomusa Ngcobo ongosihlalo wesigungu sabazali esilawula isikole ukhaleke kakhulu ngokwebiwa kwempahla nathi ke ibuyisela emumva imizamo yokuletha ikusasa eliqhakazile kulabo bantwana. Ngona untshontsho kusaqhubeka ngoba last week besilana osinki basema-bathroom beke khona ompompi kodwa manje sifika abasekho baphinde bathathwa itofu seke zathathwa imishini sike yathathwa kuningi nje ukuthathiwe isikole singakaqali ukuthi size siphele ke sasisephansi. Akusiphathi kahle ngoba kuyibambezela iproject fana ngabe kade kangena lesikhathi ngitshontshwa ngesikhathi kuyo requesta enye impahla kabusha okusho ukuthi siyabambezeleka siyisikole akusiphathi kahle enhlobo. Singayicela nje mhlawumbe kungaba security ithi kuba tight. Ukuhambela lapha kukaDuduzane kuyingxenye yomjikelezo wakhe ukuhambela ke izikole ezahlukahlukene esifundazweni nalapho ke elekelela ngezinsiza kufunda kanye ke nemfaniswano kubafundi. Ekhuluma nethemba lezindaba uncome kakhulu lesi sikole ethi ke kuyakhathaza ukubona beshawa indiva abaphila nokukhubazeka. The facilities, the amenities that are provided to people that are generally forgotten about, children with occupational therapy issues, autism, those sorts of special needs. It's an amazing thing to see, and we keep in close contact. It's the beginning of a long journey. We understanding each other, and it's definitely something we'll be looking forward to in the future. Whatever issues that may exist for students that are in the school, for educators, wherever we can assist within our means, we'll definitely do so. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngesethekwini.
Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde futhi sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 15 rand 23 cents kuyidola lasemelika bengu 20 rand 58 cents kupondo waseBrithani libe ngo 17 rand 22 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,847.94 cents i-ounce, kuthi intengo yelo ngahluziwe yona ime $88.20 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inkakha yeqembu ke yaba futhi liyisekela lomqeqeshi Orlando Pirates uTebogo Mloyi usememezela ukuthi usethi khumu kwezokuqeqesha ebholeni leinyawo. Umloyi wenze lesi simemezelo nje ubese ngumqeqeshi weqembu laseLesotho elidlala ke esigabeni esiphezulu nekungesokugcina kuleli yalizwe iLenare FC. Okuyisona ke sizathu esenze lenkakha yathi khumu kwezokuqeqesha ibalula ukuthi nenkampani engayidalulanga igama layo ekayisebenzela ngesikhathi ke eyikhethekile okumanje size ngaphambili yamazisa ukuthi simdinga ukuba kasebenze insuku zonke kuyona nokuyinto ebizoshaya nomsebenzi wakhe kwezokuqeqesha. Ake sibheke nasi isimo sezulu sakusasa. Nina benyathi emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela kwamzimba umntwana nethimba leindaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.